abantu abanikezela into lengangaphumi ilanga. Wemkhulu yabona into yamathonga isisinikile inkinga. Isisinike kakhulu inkinga. Kunomuntu osentwasweni njengamanje. Lo muntu kufuna aphume. Akazi uzophumela kuphi. Kulela khaya lakhe kunjeyana. Kunomuntu oseqede 2 years athwasa. Kuvaleke akatholi ngisho umsebenzi. Akazi ukuthi lento oyithwasa yakho kwaudoti muni. Kunomuntu manje esingahlekisi ngaye. Uphethe i-honors ngesandla. Lo muntu lo wenza i-social work, wenza i-political science. Lo muntu lo akwenze kulutho. Into evalile into angayiboni. Lezi azibona azilungisayo akuzona eziyinkinga. Eyinkinga ile angayiboni. Kufuze ukuthi lo muntu simthathele inkukhu emhlophe. Sikhipha inyongo, sikhipha igazi, simthathe simuse emfuleni ohambayo, hayi damu, noma simuse olwandle. Sifike laphana abe umuntu ongathi uyacelelwa. Amese yagezwa. Uma eqeda ukugezwa, kugezwe ithongo lasekhabo ma, kugezwe ithango lakubo. Lalelaka. Ngifuna ucabange into ecabangani. Uma umqeda lo muntu ukumgeza, umthathela amaqanda abe u3, ungadluli kwa-3. La ugeza imoya yakubo, ugeza imoya yasekhabo mawakhe, ugeza ingilosi emgadile. Ngento asezenzile ngcolisa isithunywa sakhe ngalamaqanda u3. Uma usuyathatha lamaqanda uthakawabhixa umzimba wonke, awagcoba umzimba wonke, uma esewagcobile bese yahlala nawo angathi ayoma. Uma eseqala ukucracker lemzimbeni, musu umthelela umuthi. Lo muthi ke musu uthi ke akageze ke manje lamaqanda ke lawo ke. Ugeza zonke izinkulumo ezazikhona emkhathini nokufika kwakhe umsindo wabakhona kuzofika yena. Awuyigeza yonke lento. Usezothi uma efika ekhaya ke usumenzela ke u5 liter ke noma 10 liter athela amanzi abandawo lapho mase enquma inkukhu afake inyongo kuphela ke manje. Inkukhu ebovu afake inyongo kuphela afake lo muthi. Lo muthi uzosenza insuku ezi3. Uzogeza ngawo aphalaza uzofika phalaza kusena aqeda ukuphalaza ageze ngawo for 3 days ageze phalaza for 3 days. Ithongo lakho linika yonke into ayifunayo. Yilo muntu ke sikhuluma ngaye. Kunomuntu manje ozenyezayo ngokuthena uphuphunyelwa izisu ngoba etshela ukuthi ulala nje akuzona isilwane. Isilwane asikwazi ukukhipha isisu. Into ekhipha isisu into engakwazi ukubulala kwawena. Isilwane asikwazi ukubulala wena. Nali ithongo uma lonakele ekhaya leyikhahlele ingane. Lihlala ingane leyikhahlele. Thila ukuze kulungiswe lento. Lento ukuthi ubaba wakho weyinyanga wathi uma ehamba wangabhala into ezolungiswa kanjalo uma esehamba kwasala kwaxabana umndeni ubona uba nokuphuphunyelwa izisu nje ile thongo lelikhahlele ingane ligezeni wagezeni amathongeni wagezeni nje. Babu Dokotela bawesizwe ujabulile siyabonga.